uNkulunkulu akakulonda uphile uphushe uphumelele uPastor Winning ilobuye-ke awachaza amaphupho. Kodwa-ke siyacela ukuthi-ke nawe uma unesifiso sokuthi-ke uyisebenzisele namba yiba umuntu oyimemba noma-ke ngolula isandla nikele kwi-channel, xhasa i-channel, ilekelele i-channel ngoba azi ukuthi uyasizakala kuyona. Uyafona-ke awungu-WhatsApp ngana kwethu, uzofona kusongo 9 ka-5 ntambama Monday to Friday, awungu-WhatsApp ngiyacela. Umuntu uThuko Mabaso Thokoza, Doctor, ngicela ukubuza uphupha-ke unqanyukelwa yibhande lekuka. So ibhande is a belt iloko kufasa ngalo la khalweni ukuze impahla egqokile ingawi ingehli. So elakhe-ke bese liyanqamuka ibhande. Nake singakusho ukunqamuka kwebhande. 1, esikhathini esiningi uma kwenza uphupha ibhande kuyoba uphawu olungaba olubiki uma selinqamuka, ngoba lusho kungenzeka uyakhonjiswa wena ukuthi-ke ungase kuphele amaqhamu obudlelwane phakathi kwakho nomlingani wakho noma-ke nomunye umuntu okanye-ke nomndeni wakho ngenxa yezingxabano. Number 2, kuyenzeka futhi uma uphupha ibhande kube uphawu oluthathwa njengolubi uma linqamuka, osuke liveza la ukuthi kungenzeka wena ngokhonjiswayo ukuthi uzophelelwa ngamandla, ugcine usuphonsa ithawula entweni ebalekile noma kumuntu omkhonzile ngenxa yesimo esinzima obhekene naso ngaleso sikhathi, yabo. Number 3, kwesinye isikhathi uma uphupha ibhande uphawu olungaba olubi uma linqamuka, olusho ukuthi kungenzeka kumele ukhuleke ngoba ungase ubhekane nezinkinga zokuphela kwenkontileka yomsebenzi, ngabe i-contract yomsebenzi, ngabe i-contract yomfundaze, ngabe yinini. Abanye uma kune-contract esuke izophela uyalibona ibhande linqamuka, kukhoma ukuthi angasabhekana nale nkinga-ke yokunqamuka noma yokuphela kwenkontileka yakhe, yabona. Asiyivale-ke ngokwenkolo. Number 4, ngokwenkolo uma uphupha ibhande uphawu olubi uma linqamuka leli bhande lakho okhalweni, ngoba lokho ukuthi kungenzeka umuntu osokwekhonjisa ukuthi-ke uzophelelwa ngamandla noma uzodikibala, uzophelelwa umfutho nentshisekelo yokubambelela eqinisweni. Ngakho-ke angeke usaphila ngendlela efanele neyamukelekile. Kwabase-Efeso 6:14, ngakho yimani izinkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso, lifakile isivikelo sesifuba sokulunga. Kanti Isaiah 11:5, ukulunga kuyakuba yibhande lezinkalo zakhe, ukuthembeka kube yibhande lamanyonga akhe. Siyabonga-ke besibheka la ukunqamuka kwebhande kumuntu.